Afuna siphume sakheke ngakho, ngithi bangcwele. Yeah, ngiyacela ke ukuthi singa sesiwakhulekelela amakhosi anyway, bazalwane. Sikhathi siwakhulekela sonke, ngithi bazalwane. If ubona ngathi azange sithandaze kahle, kune assembly eMilan Park. Ase as long kune assembly nje, amakhosi athandaze. Oh. Yeah, yes. Kune assembly, amakhosi athandaze. So ke don't stress ngabe sawuthandazelana. Bawukhulekele eMilan Park. Sihamba naleyo kuthandaza. Nathi sisho nabo sithi haleluya. Hallelujah. Alibonke igama leNkosi uJesu. Yes. So ke bazalwane, ngiyacela ukuthi, let's go straight to the word of God, ne? Ngifuna ukuthi before sizongena ezwini leNkosi siphinde sikhumbuzane, bazalwane. Indaba yaka-Apostle Paul makabhalela ibandla laseRoma. Kunale verse engifuna nje sikuphinde bese we move on. Incwadi yabaseRoma uchapter number 1. Bese siphinde uverse number 16. Abonke lenkosi uJesu. Yeah, because until sihlale sikhumbuzana that verse, umoya ngcwele ubekile nje enhliziyweni yami indaba yokuthi ake siphinde sikhumbuzane nje ukuthi si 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 sinevangeli efuna singabi namahloni ngalo. Alibonke igama lenkosi uJesu. Because of this gospel uJesu wafa. The seriousness of this gospel ukuthi kunomphefumulo owaphuma, kunomuntu owafa, kunomuntu owangcwatshwa, kunomuntu owavuswa ngenxa yalevangeli. Alibonke igama lenkosi uJesu. So it is so serious indaba ye-gospel. It is so serious, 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 bazalwane. As much as kunezinto eziningi esizenzayo, kunezinto eziningi namhlanje ezibizwa ngokuthi ziyivangeli, but the real gospel, bazalwane, ukuthi kunoJesu weza emhlabeni wazofela bona. Alibonke igama lenkosi uJesu. Yes, i-salvation yethu, our salvation ime ekuthenini kunoJesu oweza wazofela abantu bonke. Alibonke igama lenkosi uJesu. Ngicela uthole la sifundele. AbaseRoma 1 verse 6. Yes. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, yes. Kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Kube yinsindiso kulowo nalowo wenze njani, bazalwane? Okholwayo. Yes mama, ngiyabonga kakhulu. Ngifuna ukuqale ngiphinde ngi-emphasize indaba ethi, bazalwane, asikwazi ukuba namahloni ngevangeli manje. You know why singakwazi ukuba namahloni ngevangeli? Because uthi uPaul levangeli lingamandla kaNkulunkulu asindisayo, meaning there is no any other way. Ayikho enye indlela uNkulunkulu angasindisa ngayo. Amandla okusindisa avalelwe evangelini. Uthi uPaul anginamahloni ngevangeli ngoba the moment I declare ivangeli ngimemezela uJesu. Ngingamemezela uJesu kuphela, kodwa phakathi kwalevangeli kukhona amandla ensindiso, and lamandla ensindiso asebenza kulabo abakholwayo. Alibonke igama lenkosi uJesu. Uthi uPaul as much as linamandla kaNkulunkulu phakathi kwalo, liyasindisa, kodwa levangeli, asikhumbuzaneni bazalwane, ukuthi ke lisindisa labo abalikholwayo. Lingamandla ensindiso kaNkulunkulu kulabo abalikholwayo, meaning ngaphandle kokuthi sikholwe, noma ivangeli linamandla kaNkulunkulu kodwa likusindisa, ukuze usinde you must implement your faith in it. Amen. Because kuthiwa ke lingamandla ensindiso kulabo abalikholwayo. So you must first believe ukuze ubone i-manifestation yalamandla afihliwe kilo. Amen. Alibonke igama lenkosi uJesu. So ke ngifuna ukuthi bazalwane, asikwazi ukuhlala singafakazi ngoJesu, ngoba lesikhathi singafakazi ngoJesu, Mamthubi, kufuna wazi ukuthi lo muntu osuka kungamtshelanga ngoJesu umfihlele amandla okusinda, ngoba ayikho enye indlela uNkulunkulu angaphinda amsindise ngayo ngaphandle kwevangeli. Amen. So uthi uPaul akunamahloni. enye indlela esingayisebenzisa ezothandwa abantu ngaphandle kwale eyisetshenziswa uNkulunkulu yokuthi the moment sikhuluma ivangeli kube usinda komuntu. Ayikho noma ungatshela umuntu ngesonto lakho ubuhle balo, ungatshela umuntu ngomfundisi wakho ubuhle bakhe, ungatshela umuntu ngobuhle babazalwane ohlanganyela nabo, but in the end ayikho insindiso kuko konke lokho ozobe ukusho. Insindiso iyoqala the moment umtshela ngoJesu wafa. Insindiso iyovela lesikhathi umtshela ngokuthi uNkulunkulu umenzele ini ngoJesu. Yila umuntu aqala khona ukusindiswa. Amen. So ke ngizothi kubazalwane asikhumbuzaneni sinendaba ekumele singayishiyi ngaphandle ekuhambeni kwethu ethi bazalwane uJesu wenza njani uyasindisa bese olukholwayo uyawabona lamandla kaNkulunkulu asindisayo. Alibonga mali inkosi uJesu. Haleluya. So ke yilokho nje kwenqeba yabe uthi ake ngiqale ngi-emphasize before move la phambili ukuthi bazalwane singabe kingdom sign enhle neyithandekayo nebukekayo phambi kwabantu bonke nasemphakathini nabo bonke esiphila nabo but until sigcizelela indaba yensindiso ngoJesu Kristu asisilona ibandla kuNkulunkulu ngoba elikaKristu ibandla kufuna limveze uKristu and masiveze uKristu siveze insindiso kwabaningi. Alibonga igama lenkosi uJesu. And you are the representative of Christ. Funa wazi ukuthi ayikho enye indlela umuntu ayophinda ambone ngayo uJesu ngaphandle kokwakho kobukhona bakho. Ubukhona bakho kusho ubukhona bukaJesu empilweni yaloyo muntu loyo, because you carry Jesus yourself. So as you carry Jesus, kuwo wonke umuntu ohlangana naye, funa wazi ukuthi nawusuku ungamtshelanga ngoJesu, amathuba okuthi aphinde amithane noJesu futhi mancane, because when the moment ahlangana nawe, izulu beliregarda ukuthi uhlangene noJesu, uzosinda ekufeni, because we are the representative of Christ Jesus. Makume thina, izulu lithi kumuKristu la simekhona. Amen. Makume thina ekhampanini esebenza kiyo, izulu aliboni kufanele lize lithumele omunye umprofeti. According to your presence, izulu lithi on that firm, on that company, la kulesihluko kiso, kulomphakathi okiwo, kulestrado okiso, there is Jesus. Amen. Whether lo Jesu uyadecide ukubatshela ukuthi he died for them or he decide not, it's up to you, but you are the Jesus in that street, so that people to know ukuthi uJesu wabasindisa. Izulu lidepende kuwe. Amen. Amen. Ngazi zona bazalwane. Amen. Alright, ngiyacela ke sivule incwadi ka first, sorry to say, second Peter, second Peter chapter number 1. Ngiyacela sifunde lapho ke. Ngizocela ngisuke lapho ngiphokophele kuverse number 5, but kunento engifuna siyiqale siyikhumbuze kuyona lapho uPeter ayishoyo. UPeter kunento eshoyo lapha bazalwane ngifuna siyibheke. First Peter, I mean to say Second Peter chapter number 1. Yes, ngiyacela mkhulu ukuthi masaqala kuverse 1. Second Peter chapter 1. Yes, start verse number 1. Isibingelelo. USimiyoni Petro inceku nompostoli kaJesu Kristu kube kubo abazuzile ukukholwa okuyigugu nokufuna ngokufana nokwethu ngokulunga kukaNkulunkulu wethu nomsindisi uJesu Kristu. Okay, that's verse number 1. One. All right, can you read it again? Amen. USimiyoni Petro inceku nompostoli kaJesu Kristu kubo abazuzile ukukholwa okuyigugu ngokufana nokwethu ngokulunga kukaNkulunkulu wethu nomsindisi uJesu Kristu. Makandiswe kini umusa nokuthula ngokumazi uNkulunkulu noJesu inkosi yethu. Ngicela sihambe kancane mama. Yeah. UPetro lo obhala this letter, uPetro lo esimazi sonke bazalwane, who was with Jesus in the flesh. Lo Petro lo uPetro omazi uJesu ngesiqu samehlo, uPetro lona esimaziyo owagezwa uJesu inyawo, ne? But uPetro makabhala this letter, bazalwane, uthi le faith enginayo ayihlukanga kule faith eninayo. Uthi mina as much as ngine faith, ngahlangana noJesu physically, nina nimkholwa uJesu ningambonanga. Uthi uPetro, ukukholwa kwenu nokukholwa kwami akunamehluko. Uthi ukukholwa kwethu kuyafana, and besingizokuthatha kancane ukukholwa kwethu kube bekushiwo omunye umuntu ongahambanga noJesu ma athi ukukholwa kwethu kuyafana nalokhu kwalaba abahamba noJesu. But when somebody owahamba noJesu e-observe, mamletsane, bheka ukukholwa kwakho, athi it doesn't matter ukuthi awumbonanga uJesu wena, but in my observation, mangubheka ukholo nako nokukholwe nako akunamehluko, meaning don't downgrade your faith ngoba uma ubona mina kube ngathi ukukholwa kwami ku-better kunokukholwa kwakho. Okwami nokwakho ukukholwa kuyafana. In fact, mawufunda u-First Peter chapter 1 verse 8, uthi uPetro, ukukholwa kwenu bazalwane kuyamangalisa ngoba indlela enimkholwa ngayo ningambonanga kuyamangalisa, ngoba akukhulumeki. Indlela enimkholwa ngayo uNkulunkulu kuswele how to express in words. Bese athi, maye kuyoba njani senimbona? Athi thina singambonanga, thina simbonile, asimkholwa njengani eningambonanga. Ngamanye amagama, ukukholwa kwenu kunentokozo kwangathi nina nambamba. Ukukholwa kwenu kudlula kwethu esahamba naye. Yingakho makaqhubeka bhala ku-Second Petro, aphinde athi-ke ukukholwa kwenu nokukholwa kwami nokukholwa kwethu esasinaye kuyafana. So ke kusho ukuthini lokho, bazalwane? Kusho ukuthi he is now affirming or confirming our faith, ukuthi our faith is the it is the genuine one. Asingakusoli ukukholwa ukuyibona kona ngazo sazwana, bazalwane. And then now he proceed ekuqhubekeni kwakhe ke, besazothi ku verse number 3, athi makakhuluma awuthi, akabonga uKristu Jesu onamandla onke, he, awanikwe ubaba uNkulunkulu. Aphinde bese makaqhubeka athi, I don't know that version, mama uzosifundela, but kuna bese aphinde makaqhubeka abese athi lo Jesu kunento asinike yona, bazalwane. Ngicela mama, can you for us verse number 3? Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu asinikile konke okuqondene nokuphila. Lamandla akhe amakhulu usinikile ngawo, mama kasesi, lamandla akhe amakhulu usinikile ngawo konke okuphathelene nensindiso yethu. Ngalamandla akhe usinike konke esizokudinga kule nsindiso esiyambelile. Number 2, awadinga ukuthi sikwazi ukuphila, kodwa lamandla azosenza sibe ne-godly lifestyle, sibe nempilo yobuNkulunkulu, sibe nempilo yokuphila ukuthokozisa uNkulunkulu. Kuthiwa ke uKristu usinikile konke, bazalwane, esizokudinga okuzosenza sipheleliseke kule mpilo yokukholwa. Amen. Ah, qhubeka mama, mama, verse number 4, please. Nana njani khona? Okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Esiphiwe ngakho izethembiso eziyigugu nezikhulukazi. Ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. Ukuze ngazo sibe abahlanganyeli esimeni sobuNkulunkulu. Angasizwana bazalwane. Ukuze ngazo sibe ngabahlanganyeli esimeni sobuNkulunkulu, so that we become in unity in a godly manner. Sinikiwe. You don't need to pray about it. Lento le lesikhathi ukholwa uJesu, uJesu knew ukuthi on your own sipha ngeke ulunge, but kufanele akunikeze uJesu amandla, akunikeze yonke into ozoyidinga ezokwenza uhambe ngokumesaba uNkulunkulu. Makwenzeka endleleni yokukholwa kwakho, mamhlatshwa, ungaziboni umesaba uNkulunkulu, uthi uPetro, you must be aware of that, ukuthi unikiwe into yokumesaba uNkulunkulu. So the moment ungayizwa kunento elahlekele njengekholwa, because kuthiwa sinikwe into ezosenza sibe nokumesaba uNkulunkulu without umfundisi, without the presence yabantu esikholwa esikhonza nabo. Kuthiwa in our private space sinalento etshaliwe, sinalento esijovwe ngayo eyisenza sibe nokumesaba uNkulunkulu. And lento sinikwa uNkulunkulu ngamandla akhe akuKristu Jesu, meaning this thing, it needs the power of the Holy Spirit. Ngamanye amagama, kufanele iprovokwe noma ube provoked njengomzalwane umesaba uNkulunkulu by the Holy Spirit, because this thing on its own, mamthembela, iyalahleka. So ukuze ihlale igcinekile, uba nobudlelwano noMoya oNgcwele. Nawuba nobudlelwano noMoya oNgcwele, uMoya oNgcwele kunento agcinele yona ekwenza anytime you feel the desire yokwenza isono, ungasenzi, ngo hayi ngoba unganamandla, hayi ngoba usizonda, but because you have the Holy Spirit who always trigger it. Mawuqala ukuthi ufuna ukwenza okuphambene noNkulunkulu, uvukela ukumesaba. Sizwana bazalwane? Ngoba nikhumbule ukuthi njengathi sesikholwa, kuthiwa bakumlethana, uyazi ukuthi thina njengoba sesisindisiwe according to the word of God, thina bazalwane asonanga half. According to the word of God, mamlethana, kuthiwa thina sone sawasta sonke isikhathi sokona, sisisebenzise sonke. Don't feel you are saved before your time. Kuthi isikhathi sakho sokona sonke bese siphelile. Amen. Ngizofunda First Peter chapter 4 verse number 3, uzobona something, ukuthi manje masowona usone ngesikhathi sakho, sowona ngesikaNkulunkulu, because esakhe isikhathi wanikwa wona waqeda. First Peter chapter 4 verse number 3. Ngokuba isikhathi esidlulileyo sasanele ukwenza okuthandwa ngabezizwe ngokuhamba ngamanyala. Okay, so verse number 2 ukuze bazoyibamba kahle content, yes, context lezi. Ukube ngesikhathi esiseleyo nisesemanya. Okay, can you say use English, mama, mama, uzosifundela ngesiZulu, because I know ngithanda umuntu we-English. Ngiyacela zona bangisiza ngesiZulu, please. Mama, let's Verse number English. Yes. Ukuze ngalesi sikhathi esisalele nisemzimbeni ningabe nisaphila ngezinkanuko zabantu. Lesikhathi esisalele manje basiphila. Kuthiwa siyakusasa isikhathi sokuphila ngokwenkanuko yabantu. Akusasi isikhathi sokuphila ngokwesono. Kuthiwa lesikhathi esisalele isikhathi esifanele sibe profitable in the kingdom of God. Qhubeka, mama. Kodwa ngentando kaNkulunkulu. Yes. Continue. 3. Yes. Ngokuba isikhathi esedlule sasanele ukwenza Isikhathi esedlule sasenze njani? Sasanele Ukwenzani? Ukwenza okuthandwa ngabezizwe. Meaning God is no longer in debt to permit you to live in your sins. Uthi uNkulunkulu ngokunike enough time. Isikhathi esedlule before my salvation was enough for you to sin. Ah! Qhubeka, mama. Ukuphila ngamanyala edlulele. Ukuphila and ungasenza ukudlala isono. Mamthu. Bongasenza idlala isikhaya ngalesikhathi ungamazi uNkulunkulu kuthiwa wase wawenza amanyala ngokudlulele. Meaning when God came, Mamlindi, bo bozone bozo bozosuthe bozophoselela nje. Kahle kahle in sin. You are now in a place of usosuthi manje. Okay. Nasikhuleke ngale ngale ku-chapter because ngifuna ungathi sasuhlatshwa uthe uNkulunkulu wasisindisa sadla isono saqeda ngesikhathi sakhona kusho uhlatshwa it's biblical. Amen. Yazi why kufanele ngikukhumbuze lokho ne? Ngikukhumbuzela ukuthi manje uma ucabanga ukwenza isono wazi ukuthi angasebenzisa isikhathi sikaNkulunkulu. Jesu. Because God gave me my own time. Kuthiwa leso sikhathi isikhathi esedlule. Isikhathi sakho owenza amanyala wafa waqeda. Makafika uKristu ezokuvusa. That's why mawufunda incwadi yama 2 Corinthians uchapter number 5, ne? 2 Corinthians chapter number 5, I think verse number 14 ukwehluka phansi. Kuthiwa wabafela bonke, wabafela bonke abaphilayo. So that abaphilayo bangasayiphileli bona. Baphilele yena owabafelayo. So ngamanye amagama when Christ esacrifice ngesikhathi sakhe it's because our time besesiphelile. So he gave us his own time. So manje njengoba sikholwa siphila sikhulisa abantwana sithandaza ngicela ukukutshela you are not doing God a favor. No, don't think mawuyothandaza God is my time. Don't think njengoba uze la nkonzweni you are thinking you are borrowing God your own time. God is in this verse is telling us ukuthi ukuzomkhonza kwakho that is my own. By this time you are supposed to be dead because isikhathi esedlule sasanele ukuthi wenze konke ofuna ukwenza. So in other words, uma umzalwane ngalesikhathi ukhonza uNkulunkulu ngokuthanda kwakho doing your own things. Ngamanye amagama you are taking somebody's time. Amen. Myeke onayo kusase isikhathi sakhe, usasebenzisa sakhe. So until asindiswa then aba a new creature. It's a new time. It's a new season. It's a new space. Yi-platform ongayideserve. Yindawo ongayifanele. Because it's through the grace of God. Your own season, if you didn't get saved, ngaba ukhona ngaba ufile. Amen. So that's why kufanele ube aware ukuthi akusemi nophilayo kodwa uKristu phila kimi. Because my own time saphela ngesikhathi ngifika kuJesu. Ngibonga mina Nkosi. Alright, asiqhubeke sibile maneke. Sobona usene masinya bazalwane. Ngazi my it is right. Yalala manje. Yeah, ngicela bazalwane manje sokhuluma switch off. Ngiyazwakala manje. Sebalalele ngithi abasalalelanga. Jesus. Ah, ngiyayicisha mina yazi. Yazi ngiyayicisha. Ngicela sivule ivesi bazalwane. Hayi le ngiyivala manje siyabonga Jesu. Athi ngiyivala ngiyivala yabo ngiyivala. Jesus. Sizophuma manje uthi uqala bamba amakhaza sesifuba. Alonke mina Nkosi. Amen. Yes. Ngicela ke sifundeni verse number 4. Verse 2 Peter chapter 1 verse number 4. Chapter 1 verse number 4. Yes. Aniphe ngakho izithembiso eziyigugu Yes. nezinkulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli besimo sobuNkulunkulu. Ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli besimo sani sobuNkulunkulu. Yes, le thembiso sinikiwe. While asinika le thembiso bazalwane, these are the promises of God angithi. Amen. Kuthiwa while we eat this we become the partakers of the godly lifestyle. Sipartaka impilo yobuNkulunkulu. Impilo yobuNkulunkulu siyithola while we enjoy these promises. Ngaze zwakala bazalwane? Yes. The moment ubhizi udla izwi Umuntu wakho wakamoya uba transformed. Umuntu wakho uyaguqulwa. Angithi bazalwane? Yeah. Ngale ngalama promises la. Angasizwana bazalwane? Amen. Yeah. Angifuni ukuthi ngize ngithi sivule ivesi because of khona la ngijahe khona. But ke ngifuna uhambe unokwazi ukuthi every time mawufunda izwi laNkulunkulu likwenza ualign. Lezi likwenza kwenza bazalwane? Ualign nentando kaNkulunkulu ekwenza ube nokumesaba uNkulunkulu. Amen. Right? Yes. Ngiyacela ngisikhuleke. Verse number 5. Ngaleso sizathu ke Yes. khuthalelani ukwengeza Naye ke la ubuhle. ngijahe khona ke bazalwane. Naye la ngifuna khona ke namuhla. Isihloko sami ke sizothi ke the supplements of your faith. Supplements of your faith. Ngasizwana bazalwane. Amasikhuluma ngama supplements sikhuluma ngezinto ezisiza ezikusizayo ekutheni ukwazi ukwenza. Angithi bazalwane. Uma uthatha i-treatment, i-treatment izosiza, iyi-supplement ezosiza amasosha ani omzimba. Angithi bazalwane. Uma ngabe uyajima uthatha any energy drink, it is a supplement ezo hayi ukuthi ifika ikunikeze energy, kodwa ifika kwi-energy yakho i-strengthenishe, iyenze i-energy yakho ibe more stronger ukuze your performance ibe better. Angasizwana bazalwane? The reason we supplement, we supplement so that we can do beyond the strength that we have. Angasizwana bazalwane? I-strength sethu sizothi masifika la siphela bese supplement enza njani, iyangenela to boost, uwazi ukuthi ube nama ne better outcome, ube with better results. Angithi bazalwane? So that's why we need all these things to supplement in order to perform. Ukuthi ngabe ngiyaphelela la, if you take an energy drink, you take it so that fanele ngabe umzimba uyaresta, but now you don't want to rest, you want to do more. The time uthatha the energy drink, uyasupplementa, so hamba with another strength from where you were la bekufanele ngabe uphelele khona. So ke, but now bazalwane, sizokhuluma about the supplements of your faith, because even your faith iyadinga ama-supplements, and if you don't implement these ones that are biblically, ngizokutshela iqiniso ungakufihleli, kaningi abaningi esaqala nabo babumletsana ba end up bapave new ways. It's because they ran away from what the word of God in encouraged us ukuthi sikusebenzise in order to what? To supplement our faith. Amen. All right, let us read verse number 5. Verse 5. Yes. Ngaleso sizathu ke khuthalelani ukwengeza ubuhle ekukholweni nasebuhleni Okay, ngicela ukwazi. uhambe nami, hamba nami kahle namhlanje. Niyakhumbula ukuthi previous verse, ne? uPetru thena ifaith yethu iyafana neyabo. Angithi bazalwane? But now around ubuya sekathi ke kule faith yethu naye le anayo kunezinto eziyi-supplement, ezima supplement of our faith ekufuna ke sizisebenzise ukwengeza ekukholweni kwethu, ne? Ngazizwana bazalwane, sesekhona kodwa yabona ukushisa ukuthi kuyasibulala ngoba ngathi sengisele ngedwa manje. Bazalwane, uthi uPetro ekukholweni kwethu asongeze, let us add. Angithi bazalwane, ekukholweni kwethu senze njani? We add. Makuthiwa we add, kusho ukuthi asisusi sifake. We don't take out faith bese sifaka lokhu ku-replace i-faith. Akufuneki i-faith yakho i-replace yile zinto azozibala. He never said let us replace, but he said let's add. Now we've got the tendency singabazalwane ukuthi mase sibona ukuthi ifaith ngathi ke idonsa ngogiya loku iyasimora, instead ukuthi si-adde, siyisuse bese siya-replace. And the moment we replace these things, ah, ngaphandle kwe-faith, it's a chaos. It's like ukuthi ube umuntu othanda iBhayibheli kanti awuqalanga wahlangana noKristu. Many chances ukuthi ungagcine udunomphela on this same Bible kufanele ikunike the right word. So it is better, before you enjoy reading the word, first find Christ. So that uma unge, because bazalwane, iBhayibheli carries much wisdom for everything or any area of our lives. Amen. Ne? You can use the word of God in any area in your life. IBhayibheli lizokusekela and lizokunikeza indlela yokuphumelela. Because this is the wisdom of God. But this is the problem. Mawuzoqala ukuba exposed in the wisdom of life without first knowing Christ, maningi amathuba okuthi ugcine ubone ngathi angisamdingi uJesu. Anyway, I'm using the same Bible abayishoyo. Nangizozalwa. So maningi, baningi, baningi banama ministry, banamabandla, but they tell you what we still can do without Christ. And ngicela ukukutshela, they are right. Ngicela ukukutshela, they are right because they are quoting the same Bible. Ukwenza lezinto abazenza, and ngicela ukukutshela, bayaphumelela endleleni zabo. But this is the problem then. The danger is here. The ending of it ukufa. Ngoba isiqalo sayo ibukeka inhle. But kuthiwa maye isiphetho sayo. Ngoba as much as we can come sizobuthana sithi we don't need Jesus, but we can find things ezingasenza siphile empilweni lana. Yes, nizozithola, but the ending of it, Amen. Problem ila. That's why uthi Jesu, "Ngifunde imibhalo and imibhalo intshela ngami, but angifuni mina." Nibhizi nifunda imibhalo, ngithe imibhalo kunempilo, and le mibhalo eniyifundayo ithi impilo kimi, and yet mina ningifuni. Right, kuthiwa ke in the faith, phinda verse number 5. Number 5. Yes. Ngaleso sizathu ke khuthalelani ukwengeza ubuhle ekukholweni. Kuthiwa ngaleso sizathu khuthalelani ukwenza njani? Ukwengeza. Ukwengeza kuphi? Ekukholweni. Le ndaba le, bazalwane, ke ngifuna ukuyisho nayo intona before ngichubeke. Akusinto othi mawukholwa ngamjovi ize nefaith. Mawukholwa, ngoba kuthi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi. The moment ukholwa, akusho ukuthi sowuphelele. Kunezinto mawuqeda ukukholwa okuthatha uNkulunkulu ekufanele uzenze wena. Kuthiwa ke khuthalela ke, this is your responsibility. Khuthalela. So itholile insindiso, yenze njani wena? Khuthalela. It's your own work. Uthi uPaul mawufunda incwadi yabaseFilipi chapter number 2 verse number 12 and 13, uthi work out your own salvation. Sebenza insindiso ya. Insindiso mayiza, iza in a full package. But nguwe ekufuneka uyisorte, uyibeke in orderly way. Angithi bazalwane? Amen. Yeah. It's like buying a house. Somebody can buy you a house, but it is up to you ukuthi ubeka kuphi i-main bedroom, uthi yiphi, kamera labantwana yiliphi. Similar the case, i-faith mayiza iza iyi-full package. But kuya ngawe ukuthi udecide ukuyisetha ngayiphi indlela. Alright. But ke kushiwo ke lana ke manje, we are told ukuthi ke this is how we have to supplement our faith. Kuthiwa number 1, we must do what? Ngicela ngifundele ziwu-7 lezinto, bazalwane. Yes. Ngakho ke khuthalelani ukunezela kuphi ekukholweni kwenu. Number 1, sinezela ini? Khuthalelani ukwengeza ubuhle ekukholweni. Khuthalelani number 1, this number kanjalo ke. That is the bullet number 1. Kuthiwa in your faith khuthalela ukungeza ukwenza. Okuhle. Khuthalela ukwenza okuhle. Hallelujah. Amen. Kwi faith yakho kuthiwa it's your responsibility ukuthi njengoba usokholwa akuzokwenzeka automatically ukuthi wenze okuhle. But kuthiwa zinikeze mamthembela i-responsibility yokukhuthalela ukwenza. Yes. And lokuthi khuthalela ukwenza okuhle akusho ukuthi izimo empilweni zizokunikeza opportunity. Izimo zempilo zingakwenza ungalitholi lelo thuba. Kodwa kuthiwa wena in your own spare time yenza isiqiniseko sokuthi uyasenza wena. Kuthiwa khuthalela ukusenza isikhathi sokuthi wenze ini? Wenze okuhle. Previously uthi uJob no previously uthi uDavide impela okuhle nomusa kwenza njani? Kuyakulandela. But this time around on Jesus akusasilandeli. Sekuthiwa sikunikiwe but environment esikiyo ingenzeka ingasinikezi the platform to demonstrate it. But kuthiwa thina asikwazi ukubuyela naloku kuhle singakwenzanga. Mawubuyela ezulwini nje kuzobhekwa kwi-storage sokwenza okuhle ukuthi usele nako kangakanani. Ufike wena uthi hayi Nkosi bamkhuba too much. Bengifisa ukwenza mara i-platform bengayitholi. Bekunikwa bozibani nabozibani bekwenziswa bozibani nabozibani. Mina vele nje azange banginikeze ithuba. Kuthiwa wena khuthalela. Find space. Because ngokwenza okuhle uthi uJesu yenzani okuhle ngokuba manenza okuhle ngiyobonakala ubuhle bukaNkulunkulu bese bemdumisa. So uNkulunkulu akakadumiseki unless and until wenza okuhle. Guess what? Ngicela ukukutshela kuthiwa even life izokwenzela okubi. But for you to defeat okubi awuthandazi. You must do good. Ngiphinde le. Amen. We don't pray against abenzi bobubi. But kuthiwa thina we do good. Amen. Amen. Romans chapter 12 verse number 21. Romans 12 21. My God. Romans goes Unganqotshwa ngokubi. Yes. Kodwa ngoba okubi ngokuhle. Kuthiwa unganqotshwa. Unganqotshwa. Unganqotshwa ngokubi. But advice nasinikwa ngoletsani akuthiwa ke hamba othandaza. Kuthiwa wena yenza okuhle. Mawenza okuhle unqoba okubi. And akusinte uNkulunkulu athi kuwe ngikunikile but kuthiwa wena yenza ukuthi yenzeka. In other words, it is your responsibility ukufika la benzi bobubi bebhizi khona but wena do good. Amen. That is the only way yokuthi unqobe lobubo benzekayo. Awuphumi uyohlela esayidini. Mara bayakholwa mara yini into abayenzayo? Mara laba babhizi bafundana neBhayibheli mara there is no ayikho into eyishowayo. Wena ofundayo nosho nokwazi ukushowa. Don't speak. Because while you are speaking, you are sinning. You are a participant kule nto abayenzayo, but in a different form. Kuthiwa wena nqoba okubi ngokwenza. And kuthiwa yinto efuna wena njengoba ukholwa uyi-ede ibe kuwe. Fanele uyikhuthalele. Ngoba according to the word of God, kuthiwa the moment wenza okuhle, you are putting a coal kuloyo wenza okubi. And the coal iyona ezomshisa until aze repent. Makuthiwa le coal izomshisa until a repent. Makuthiwa ubeka i-coal ezoba ilahle elishisayo kuye, akusho ukuthi uyambulala. Kuthiwa wenza okuhle until azabona iphutha lakhe naye afane nawe. Ngiphinde lento leyo. Makuthiwa when we do good sibeka a coal in the head of a person. Kuthiwa the coal in the head, it's a sign of repentance. Yindlela emenza abheke izinto in a different way. Because the moment ubhizi wena, abhizi akuprovoka, you do good. Ubhizi akuprovoka, you do good. Ubhizi akuprovoka, you do good. One day uzobuya yena and do good the same. Lapho esikhathi seMamthembela kunabanye abazalwane bathanda ukudlula lapha ngemoto. Sibabingelele basidlule bangasi. Ngathi futhi nabathi ngathi basazi ukuthi sibingelela too much noma mhlatshwana. Badlule babhekele. Sesimise siyabadiscussa mina. Uthi laba laba babingeleli laba. Yazi na uthi ababingelela ngathi bavele babone babhekele. Ngithi hey ndoda and sometimes nami ngithi angizokubabingelela namhlanje. I want to tell you I ngibhekene but ngizozithola ngifuna ukubabingelela. And always abashayi ngisho ukuda they won't. Bavele basibuke manje. Bavele. Kanti manje labantu until one time sithi siyovula igate. Sizovula igate. Nangu umfana uyavela. Lo hlala sibheka le. Nakafika sanibonani. Ngisuka nomhlitsho hawu sekasibingelela manje. You know why? Because inature ibingakhona ukuthi siye kungambingeleli. Until azabona isidingo sokuthi anginaplani. Labantu laba akusibantu abakhona ukugive up. They will always greet you because mangabingeleli in our nature siyalimala. That's why thina mazi manje sahlanganisana sometimes size sithi sibiza bonke ngabo Maxim. Siyakwazi asifaki Maxim. Nabo sabazi nabadlula bathi Maxim because we asabazi abakule strati nabangasibo bakule strati. So anyone esimbonayo sithi Maxim, nabo bonke they now call us Maxim because it's the nature of what? Doing good. Asiqhubeke sonke ukushesha bazalwane. Okay, in doing good bese kuthiwa ke une-eda yini bazalwane? The bullet number 2, the supplement number 2. Imishwanguzo yasekholweni le. Ama pills azokusiza ukuthi faith yakhe ingagive up. Amen. Izinto ezizokwenza ukukholwa kwakho kube productive. Qhubeka mama, qhubeka ngifuna ukushesha lo. Nasebuhleni ukwazi. Okay, kuthiwa ke in number 1 you must add goodness, ne? Or the virtue. Bese kuthiwa ke masewuqeda ukwenza ugoodness, bese kuthiwa wenza njani number 2? Nasebuhleni ukwazi. U-eda ukwazi. U-eda ukwenza njani bazalwane? Ukwazi. Fanele wazi ukuthi njengoba ngenza okuhle nje ngikwenzela ini. You know why fanele wazi? Wenzela ukuthola the courage not to give up. Noma ngabe izinto ziba ningi ezenzeka kabi kuwe, but now unolwazi lokuthi why you must do good. It becomes your strength. That is why bathi abantu abafundile knowledge is power. Lokuba nje nolwazi ukuthi why you must do good kukwenza noma sewufisa ukudangala ungakusadangala. Lokuthi ube nolwazi abantu iBhayibheli incwadi kaHosea chapter number 4 verse number 6 abantu bami bayabhubha hayi ngoba bana faith, hayi ngoba benzi kahle, but they fail to have knowledge. Abanalo ulwazi. Siyenza kodwa senzelani nje khona? Ngoba phela kuphelele nje masisindisiwe. No, according to the word of God akukapheleli. Kuthiwa ekukholweni fanele si-ede ukwenza okuhle. Number 2, si-ede ini? Ulwazi. Because ulwazi bazalwane it's our fence. Ulwazi kuthiwa ke mawungenalwazi ufana nesithabathaba sendlu esingakanjelwe. Proverbs chapter 25 verse 28. Ufana ne building or a big city without walls. You are without protection. Anytime kuyofika umuntu akutshele enye into ethize ephambene nalento oyenzayo, you'll follow because wenza into without knowledge. But it's not easy ukuthi ube convicted uma ngabe you are seated and grounded in the knowledge of God. Right? Cela sifundele Proverbs 25. Yes, verse 28. Ngizama Kingdom sesifike la siba khona ne-project. Wena mase project kuzoba lula. Ngoba siyazi ukuthi sithi press la fast. Siyangena siyadlula. Ngoba Verse lamakholwa nje 28. ayahluleka ekingdom 77. Yes. Umuntu ongakwazi ukuzithiba ufana nomuzi odiliziwe. Oh, that is a self-control. Sorry, yes. And that is a self-control. Sesileyo bullet is fine. But I want to emphasize the point 18. Without knowledge, you are powerless. Without knowledge, you are what? Powerless. Powerless. You don't have power. Because knowledge is what? Power. The next bullet, nasonolwazi wenzani? Bazalwane, ngicela ukukutshela ne. Awuthi ngoba une-faith, ngicela ungizwe kahle, ngizwe kahle la. Ngicela ungizwe kahle now even if you are writing down. Hayi ngoba une-faith, une-goodness, awusanasidingo se-knowledge. No, you will not survive. I-faith yakho izohamba iphelele endleleni. As much as you need to do good, you still need goodness. Awuthi ngoba une-faith, une-goodness, uthi I don't need knowledge. Uyayidinga ngoba the way uPetro ezibala ngakhona lezi zinto uzidinga zonke. Fanele uzibone zonke zenzeke empilweni. Ziwu-7 seyiphelele. Ushaya utsotsi. Ziwu-7 sezizonke. So ke ziwu-7 sezenze njani? Seyiphelele. Because and zowu-7 mama kasesi uNkulunkulu uyayifuna kimi nawe. And njengoba zifuna ngicela ukukutshela kuthiwa ke azezubonakala automatically ngoba wena suna 20 years ukholwa. Kuthiwa wena una 20 years kuyenzeka umuntu ona 20 years akanalutho kufika ona 2 years ekukholweni azitape zonke. Gcina sobala iminyaka kumuntu onalezi zinto zonke lezi. Gcina umuntu ona 2 years abekezelela umuntu ona 20 years. Kanti lona 20 years funa ngabe ubekezelela ona 2 years. Kodwa ngenxa yokuthi lona akanazo kodwa unokukholwa kodwa akanazo lama supplements. Agcine lo ofike 2 years abe ne responsibility yokuthwala lona 20 years onganazo. Yes ma'am. Go ahead. Nasekwazini Yes. ukuzithiba. Nasekwazini kwenze njani bazalwane? Ukuzithiba. Self control. Sesifundile ipoint yokuqala. Number you must have njengomzalwane i-self control. I-self control bazalwane angeke ukusize ukukholwa ungabi nayo. Uzoba ikholwa elingahlali engahlaliseki nalo. Uzoba ikholwa elithi noma lithi noma yabona abantu babunisana ngicela usithandazele. Abazali bangakhona ukuvala amehlo because of babunisana kana self control. You are not making things difficult for yourself, you are even making things difficult nalaba okhonza nabo. Because nalabo okhonza nabo bagcina bangasabi comfortable. Imagine sikhonza nawe but I can't leave you at my space. Angikwazi ukushiya emzini wami at peace. Angeke ngiqale ukushiya emotweni yami ngihamba nawe sesitolo. Funa mangehle emotweni ngithi ngicela sehlise ethunzana sibone sidobha. Ngikuthengele nginganamali ngoba ngisaba ukushiya emotweni. Ngizonase ngicela ukudiliza. Kuzoba nemisini. Umzalwane yes uyakholwa. And i-mentality yabantu abangafundiswanga ithi nawukholwa kufanele automatically ube ne-self discipline. But according to the word of God kuthiwa do diligent, yenza isiqiniseko sokuthi uyakhuthalela ukuzifundisa i-self discipline. You can do today and fail. Don't give up. Saya kusasa. Vumela izinto ezizokutesta. Because kuthiwa in the end one of the fruit engeke itholakale ezoba scarce is self control. Bazovutha, bazoshumayela, bazohamba ama night prayer, bazohamba amahlane, abuye ehlane, lack of self control, abe umzalwane ozibuza, manje lapha ehlane kahle kahle ke. Athi ngcono nathi singawahamba. Because hayi ngoba ihlane alikho powerful. But lihanjwa umuntu ongana Self control. Because mawubuya ehlane uSathane uzothi turn this stone into bread. Mawubuya lapha ehlane uSathane akanankinga pray vutha. Mawuphuma athi turn the stones. Tholakala ukuthi hayi inkunzi ngamalanga uyi-faith ne-faith iyavutha unamalanga mase control yayikho uthi stone turn into bread. Athi uSathane thank you. You have bowed before me. Because wenzile engushoyo. Ngoba umuntu for you for Christ to be the Lord of your life you must obey his word. Nisho lana ukuthi inkosi inkosi ningakwenzi Engikushoyo. So uSathane maka turn these stones into bread. UJesu hayi ukuthi bekangafuni ukuthena these stones, but he understood ukuthi mangithena lamatshe because of the word elisho uSathane, he becomes my Lord. Angazi izwakala into engishoyo. So the moment angasho, hayi ngoba bekangafuni ukusho, but bekazi ukuthi mangizoyenza lento ayishoyo, sekayinkosi kimi. Hallelujah. Amen. That is why kunezinye izinto esiziyekayo, hayi ngoba sifuna ukuziyeka, but because who taught us? Hey, Nkosi yami. That's why even God makafika egarden of Eden, akabonanga iproblem yobungunu babo. When he asked them, who told you? He knew they have now replaced my seat with somebody. Who told them? Ukuthi now they are naked. That is why even this day uSathane ebusa umhlaba ngoba he said a word and a man obeyed. And then from that time waba uNkulunkulu waleli lizwe. So ke sometimes kunezinto ezinhle asizenzi hayi ngoba zizimbi, asizenzi ngoba sitshelwa ubani ukuthi zenze. Qhubeka mama, siqhubeke. Nasekuzithibeni Oh. ukukhu Ngicela si confirm because kuthiwa with two witnesses now it becomes valid, angithi bazalwane. Ngicela that with the testimony of two umuntu manje sikangagandwa ngamanje. So even in scripture we must quote two ukuze teaching ibe balanced. All right. 2 Timothy chapter number 3 verse number 3. Second Timothy chapter number 3 verse number 3. My God, wanashaya. That is so ngiyabonga. Okay, ngiyacela bazalwane. 2 Timothy 3:3. Abangenalo uthando. Yes. Abangavumi ukubuyisana. Yes. Abahlebayo. Yes. Abangenakuzithiba. Abangenani kuzithiba. Izinto zabantu ke laba abangaboni isidingo sokuthi ekukhuleni kwabo babe nediscipline. Kuthiwa bayohleba. Kuthiwa bayozonda abantu. Ungayisonda ukuhleba, it's a sign. There's something that is lacking in you. Amen. Hayi ukuthi awukholwa, hayi ukuthi awuna Jesu, unaye. Because you believe the word of God, you have faith. Because kuthiwa faith come by hearing the word of God. But lokuthi sone faith akusho ukuthi sone self control. Uzoyibona ngami ukuthi ikhona or ayikho. Mangithola kahle beyishaya nami. Ngiyafisa ukuyibamba. Isono ngiyasibona, ngiyafuna ukuseka, kodwa kusemina ophilayo. Seyize siphila ngimi. Nabahlebayo, nabenzi bokubi, nabanganako ukuze njani? Ukuzithiba. Why Jesus is saying this? Bazalwane, la sikhona kule vangeli silangelile, ngicela ukunitshela bazalwane. Even amandla okwenza isono, uSathane akasenamandla okusenzisa. It is up to us. Yazi ukuthi uthini uNkulunkulu akavela kuKhayini. Uthi kuKhayini uphi umfowenu? Ngoba igazi lakhe liyakhala kimi kuphi? Emhlabathini. Bese athi uKhayini ke ngingumlindi womfowethu na? Ne? But kune statement esisho uNkulunkulu uthi bheka, uthi uNkulunkulu bheka isono simi ngasemnyango. Mawusivumela uyovula sibambe. It's you who decides to do sin. It's no longer sin that has power over you. It's up to you to do sin. Masenza isono thina njengabantwana bakaNkulunkulu sisenza with the permissive will. Siya decide mama. You just decide that. You just decide ukuthi manje ngifuna ukubona. Qhubeka. Abayizidlwangu. Okay, ngicela sivale befuna that self control. Okay. Alright, sibuyele ngale bazalwane. It's goodness, knowledge, self-control, ne? Yes, and what? Nasekukhuthazeleni ubuNkulunkulu. Nasekukhuthazeleni ini? UbuNkulunkulu. This is a godliness. Impilo yobuNkulunkulu. It's a godly life. Impilo yabazalwane, impilo yobuNkulunkulu. Impilo yobuNkulunkulu kufanele wena njengomzalwane Ekukholweni kwakho ufuthe ufunde ukhuthalele ukuziveza uthembekile kuNkulunkulu. It's your responsibility as a believer or as a person ohamba ngokukholwa ukuthi always ziveze uthembekile kuNkulunkulu. Alright, uthi Paul, listen to this ke bazalwane. Uthi Paul, ngicela sifunde ke the book of First Timothy. So funda lama verse wethu le before ngichaze bese siyadlula masinya. First Timothy chapter number 4 verse number 8. First Timothy. Ngokuba ukuvocavoca umzimba kusiza kancane. Yes, ukuvocavoca umzimba kuyasiza but kancane. Yes. Kodwa ukwesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. Elesingisi alithi kwesaba uNkulunkulu, lithi godly life. Impilo a godly life isiza manje naphakade. Iyona ezokunikeza i-reward of eternity. But le mpilo ye-gym ikusiza la usaphila ukuthi ube nempilo e-right, ungabi nezifo, umzimba ube strong, ube namasosha omzimba aqinile, but for this only this life. So uku-exercise kukusiza on this life only, but kuthiwa a godly life ikusiza la, iyokusiza nangale. Amen. Ikwenza uphephe ezifeni la, ube nokuphila nangale, because the moment uphila a holy life uyazirestricta ekutholeni izifo ezikhona ngibazalwane, uyazimisha entweni ezenza abantu bagule konke. But ke akupheleli la, kuthiwa nangale, as much as mamhlatshwayo imsiza manje impilo yokuthi ngiphila a godly life, kuthiwa isize yena kuphela, iyosiza nami nangale. Okay, asifunda verse number, chapter number 6 on the same book, chapter number 6 verse number 6. Yes. Verse number 6. Eh Yebo, ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa kuyinzuzo. Ukumesaba uNkulunkulu, godliness and nokwenza njani? Funda, funda la verse mama, ngiyacela ukubheka. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa. Ukumesaba uNkulunkulu, having a godly life, bese uyaneliseka with contentness, nokuneliseka lokho kuthiwa kunenzuzo enkulu, meaning the moment unempilo enobugodly, impilo yokumesaba uNkulunkulu, you are rich nokuneliseka entweni onazo. It doesn't matter ukuthi kunani abanayo eningi, but as long wena lo unayo ikunelisa, kuthiwa according to the word of God you are rich. But even if ungaba nayo yonke ingcebo oyicabangayo, as long ungakaneliseki, you are poor. You can have big cars, many cars, big house, many houses, have many children as you want, as you desire, ube nayo yonke into ongayicabanga, but kuthiwa as long ingakunelisi, you are still poor. Amen. Athi unomuntu onganamntwana, ohlala ku-one room, okhonza ebandleni nabantu abayi-3, angakhonza umfundisi angazi onjani, angazi ngamusho wena, but konke lokho kube kumnelisa, that person according to God is rich. Kuthiwa ke mawuna lezi zinto lezo, godly life, contentness, ukuneliseka ukuthi nje lokhu ngiyakwamukela futhi kuyanginelisa, kuthiwa ngokwezwi likaNkulunkulu you are rich. Just go back that side, bazalwane, ngiyacela. Oh, Jesu. All right. So bullet number bani? We've got what? Goodness, what? Knowledge, self-control, godly life, godly lifestyle angithi. Number 5 what? EbuNkulunkulwini ukuthanda abazalwane. EbuNkulunkulwini. Wothi uvuthe. Uzazi ukuthi uthandaza strong. Uzazi ukuthi ushumayela strong. Uzazi ukuthi uhamba zonke inkonzo. Wenza konke wena. Kuthiwa bathande nalaba abanga-attendi. Baba bazalwane. Kuthiwa makuthiwa kuthiwa ke ma kufanele ke ube nothando kubazalwane. Ube nothando lobuzalwane. Angithi uthi First Peter, I mean First John, uFirst John uchapter 2 usifundisa ukuthi, I think it's verse number 14, usifundisa ukuthi ongamthandi umfowabo ungumbulali. Yes. It doesn't matter ukuthi akwenzanga lutho, but kuthi uma ungamthandi umfowenu wenze njani? Ungumbulali. Ngoba ku-easy ukuthi angafika aswele something umkhipha kanjani. You are sending that person with danger because i-desperation ingamenza afe. So kuthiwa uma ungamthandi umfowenu ungumbulali ngoba you can never protect that person. Kuthiwa ke sibe nothando lani bangcwele lobuzalwane. Eh? Sibe nothando lani? Unalo uthando lobuzalwane? Amen. Because uma unothando lobuzalwane, ukuthi uthando lobuzalwane, uthando luyasibekela izono eziningi. Meaning uma unothando lobuzalwane ubona ngani? Ngokubekezelelana. Right? Okay. Asiqhubeke bazalwane. Ube nothando lani lobuzalwane. Write this verse down. Galatians chapter 6 verse number 10. Galatians chapter 6 verse number 10. Uthi njengalokhu sesila siwumndeni. Njengoba sila sibazalwane, these are your brothers, these are your sisters. Labo mama bakho, laba bogogo bakho. So kuthiwa uma uzothanda ugogo wakho enyameni, thanda lo la. This is your family. Amen. Galatians chapter 6 verse number 10. So ngamanye amagama, you are no longer just fellowshipping with brotherly love, but you are fellowshipping with your spiritual family. Babheke njengabantu ozalwa nabo. Njengalokhu babheka benyama, babheke nalaba bomoya. Kanjani? Amen. Qhubeka mama. Nasekuthandeni abazalwane uthando. Nasekuthandeni abazalwane yenze njani? Uthando. Iba nani? Uthando. Uthando, wayesiba nothando ke bazalwane, sisiyavala. This is the last, I think, ne? Eh? Yokugcina. Yokugcina, ne? Okay. Uthando ke bazalwane, ne? Uzolifunda ekhaya. It's John chapter 13 verse 34. Uthi uJesu ibani nothando. This is the uniform. Bayakunazi ngani? Ngothando. So kuthiwa ke uthando angeke babone ukuthi uyakholwa. Angeke abantu bazi ukuthi uyakholwa until you show them your love. Ngoba kuthiwa bayosazi ngothando ukuthi nangempela wena usindisiwe. Abayo abadingi ukuthi uphume nezipika soma lapha estradini, is good naloko. But mawufuna ukuthi ngempela bakwazi ukuthi ungumzalwane kamampela, love them. And if you love them genuinely, ngicela ukukutshela, ngeke siyibone isidingo sokukhipha ipika. Because uzoba attracted with your love. If you genuinely love them, they will ask you where you from, uya kuphi. Bazo desire, bazoba nesifiso sokusondela la ukhona ngoba la ukhona there is this comfortness. Ngasizwana bazalwane. Okay, God is love. uNkulunkulu uluthando. So if you don't have love, you don't have God. You have faith, but you don't have God. So if you have faith but you don't have love, ngicela ukukutshela, you have faith but you don't have God. Because our God is love. uNkulunkulu esimkhonzayo uyini? Uluthando. So we have to show love. And bese kuthiwa ke after sesiwenzile lapho, sesiedile konke lokhu, yizwa bese uthini ke? Yizwa bese uthini? Qhubeka la verse, mama, hle phansi. Verse number 8. Yes. Ngokuba uma lezo zinto zikhona kini Ngokuba uma lezo zinto zikhona kini, yes. futhi zivamile, Uma lezi zinto zikhona kini, two, nizigrooma, nizikhulisa, nizinisela. One, azibe khona, but lokuthi zikhona, it's not enough. Kuthiwa put them into practice. The more put into practice, uyayinisela. Lesikhathi uyinisela, uyakhula wenzeni okuhle, uyakhula ku-self control, uyakhula in godly life, uyakhula in knowledge, uyakhula in everything. Lezi zinto engizibhalile eziwu-seven, the more you grow in them, kuthiwa ke ziyathela. Zithela kuphi? Kwinsindiso yakho. Kholwa kwakho kuqala kuba nemiphumela manje. Yabona ukuthi ukholwa vele kuma-fasting, akutheli ngama-fasting, kodwa ukukholwa kuthela the moment empilweni yakho you have all these kinds. Funda mama, verse number 8. Ngokuba uma lezo zinto zikhona kini futhi zivamile, ziyakunenza ningabi ngabavilaphayo nabangenazithelo ekwazini iNkosi. Nabangenazithelo, to become umzalwane o-unfruitful. Yazi ukuthi abazalwane amakathi uJesu uhlalani kimi nami ngihlale kini. Bebacabanga ukuthi angazi angazi bakhuluma ngani, bacabanga ini bona lokho abakucabangayo. But according to the word of God kuthiwa nazi izinto ezisenza senze njani sibe productive. Mhlawumbe njengoba ngishumayela uzibonela ukuthi unalokhu. Akusho ukuthi undermine the other one that you don't have. Amen. Cultivate, khulisa lokho onako, funa lokho unganako, so that your faith izoba productive in the kingdom of God. So that uNkulunkulu makafika ungafani nesihlahla somkhiwana esabukeka kude sinezithelo until God as approach there was nothing there. Ungabi ikholwa elisendaweni right, sebandleni eli right, elinakho konke okufunekalayo, but only to find when God comes to that mzalwane osendaweni so fruitful akunalutho kuye. Amen. Amen. You are there. And ubona laba bayathemba ucabanga ukuthi hayi nabo nabo as long benza nami nami kufanele nami ngenzile. Ngicela ukukutshela, you need only your own person, you need your own. Hayi ngoba ukhonza nabantu abama good givers, so wena you are now safe. Njengoba ukhonza nabantu abazithibayo wena uphila impilo ngaze njani, uthi kodwa ebandleni lami into e-right yaphilwa yaphila, but kuwe ayikho, ugabe ngabanye. All these things ngicela nawuthandaza this week, as of today, take one fruit from there, uyibhale phansi, goodness, uyibhale phansi, ngcwele in my faith tomorrow, please help me ngithele isithelo sokwenza okuhle. I don't know how. Tomorrow the whole day you are challenging your faith, uyayifaka lento ukuthi ngiyayifuna into enhle engizoyenza. At night ngifike ngithi Nkosi ngiyabonga ngikwenzile okuhle today, Holy Spirit help me to have knowledge. And bese wenza njani? You pray about that. So nokubonga okwenzile oku goodness, so uqala manje uthi ngoba nginalento yokubonga abantu abanayo nakenzile right kwenzekile. You have to thank God for what you have achieved yesterday. You pray to God for this day, for this day. Kodwa ngifuna ukuthi sisazokhonza uNkulunkulu. Yazi, I think it was yesterday. Sisama ngenyawo bazalwane. I think yesterday in my prayer closet, Moya Ngcwele inspired me ekuseni ngithandaza ngesikhathi ngithandaza ngaso. Ukuthi I don't know, ifike lento mamxaba ma mangizosukuma after prayer. Ngathi Moya Ngcwele, I want to become a miracle in somebody's life. I want to do something good to somebody. Ngaze ngavula amehlo ngathi kahle kahle ngithini. And this thing yahlala enhlizweni yami. I won't say ukuthi uMoya Ngcwele ungichallenge ngani, but he did challenge me. And I recalled, ngikhumbulile ukuthi konje ngiceleni. And that thing mama, mamjuvu, bese ibiza amandla ami, but I did it. Azange ngitshele ngisho namhlanje ngeke ngitshele futhi. But ngayenza ngathi Nkosi, I said to you I want to be a miracle to somebody's life. And I did that. Ngathi nangibuya ngathi Nkosi, thank you for giving me the ability yokuthi ngibe obedience. So njengabantwana bakaNkulunkulu, sometimes we demand too much, but we don't give much. Amen.